Uyamthatha umfana wangakubi uyomfaka lapha necarnival. Lona omunye uyashiwa G5 kusho ukuthi ubhema umsuzwane. Noma uqhuma ngomuthi wokuchela. Akukwazi ukuthi khona umuntu ongakhuluma into engayenzi ingqondo kanje. Emdala kangaka, enezwe elikhulu kangaka. Lo mbhemu ukhalela ukuthi uqashwa ulimit. Kahle kahle ulwela ukuthi ulimit since sekwi competition. Kubukeke ngazi ukuthi ku competition akuyona le involve abantu abawu30 akuma artist awu30. Kukhona noMenzi ngoba yena kulesikhathi samanje ubone ngazi ukuthi uMenzi kufanele awini. So usethi ulimit akangagigi. Kahle kahle uthi yena umuntu oqasha ulimit manje akaqashe noMenzi ngoba mawuqasha ulimit kuphela uyenzelela. Uyazi ulimit uke wafika la eThekwini eworkshop ukhuzani bezolo nje album yakhe lapha bekungakhokhwa ama-artist abengakhokhelwa bayazi abaningi ayikho imali esuke izokwenziwa noma yiningi imali eyenziwa ngosuku lokulunch album kusuke kuyilokho nje mhlawumbe uma kudayiswa ama-CDs since kwa phasa lezi zinto zika online kusuke kungasekho ke nama-CD asuke ezodayiswa ke ongathi ayadayiswa makusuke kuzolunch. So ama-artist asuke efikile ezoperforma asuke kwama-artist nje asuke efaka isandla nje kumuntu amaziyo noma asebenzisana naye emculweni. uLimit ube khona ke la eThekwini wafika waperforma waqeda wahamba. Awukwazi ucomplain we G5 ukuthi nangu uLimit eqashelwa mahala. Ma uLimit eseqashe sezokhokhelwa usuka complain wena. Mfaka amabizela kungakubi ingane yakwethu mangathiwa uzoyibuka lento ngalendlela yeside elibekwa uG5. Igade mfaka amabizela lento yokuthi abantu bekwenza ubhoboke. Khona ukubhoboka okubhoboka uthola ukuthi ubhoboka endaweni errong. Khona ukubhoboka uthola ukuthi ubhoboka kubantu abarong. Khona ukubhoboka uthola ukuthi ubhoboka ngesikhathi esirong. Lokho kugcina kwenze nawe usurong. Uyabona nje mangathi ubunendlela yokuthi awugculisekile ngendlela akwenzeka ngayo emavotini uyazi kiwapi. Ingoma yakho uma ingadlali uyazi ingoma mawuyisenda emsakazweni ukuthi ubhala iphi. Uyayazi email yasokhosini. Uyacomplaina khona. Njengamanje lento oyikhulumayo kuzobe ngazi ukuthi mhlambe ngumuntu odelelayo. Mina umfoka amabizela ngeke ngamphusha eside isikhathi. And insizwa nje engikholelwa kakhulu kuyona. Nakhona futhi bengithi nje ngisazoke ngithi ukuqinisa kancane ngisabhizi ke ngezinye izinto nokuthi ke kusanomcimbi osecarnival. But ngokwami uMenzi bengifisa ayithathele quantum. Kodwa sengufisa kakhulu njengamanje ukuthi uMenzi uma kunesikhalazo anaso aqale ahambe emgudwini efanele. Uyabona ukube uthi uMenzi okhosini badlala ingoma zami ezindala. Ngibhalelile le email ngahamba ngayo check angike ngafika even khona. Because umsebenzi wakho uMenzi lo egcineni. Awukwazi ukuthi ukuthumela ingoma mayingadlalwa ingoma bese uvela uyathula nje. Cishe lento engisho izoyenza isense. Uma uthumele ingoma emsakazweni ingadlalwa uyube nemigudu oyilandelayo ukuthi yini eyenza ukuthi ingoma yakhe igcine ingadlalwanga. Unelungelo lokuyicela i-interview since ingoma zakho ingakaze idlale. Yabo. Kodwa akukho kwenzile kulokho noma kukwenzile akuvezanga ngesikhathi uveza ukuthi ingoma idlalwa uzakhe emsakazweni lezi indala kuphela. So lento ingase yenzeke mangavele kuqhamuke nje ucompile umusic ekhosini ethi ingoma zakho ayifikanga noma ezintweni ezayifaka kuma details bekukhona ukushodayo. Yebo Leon. So ngane yakwethu
umculo wethu ufikele kuthina mvukamabizela. So iqaphele lento mfethu, abantu abanjengoMgibe o-G5 indlela abasebenza ngayo mfowethu yinhle, angiyigxeki, but uma uke wangaqaphela kuyenzeka ugcine usushayisa isitini. Bona babantu abangenankinga nokuthi kwaziwe ukuthi baphoxile noma bakhuluma okungeyikho. Uzokwazi-ke lokho uma ukuthi uke ulandele social media, angikulawuli, kodwa babantu abangenankinga nokuphambana nento esuke ishiwo abantu abaningi noma esuke ibonakala ungathi yinhle ngaleso sikhathi. Ngiyakucela ngane yakwethu, ngiyayibona lento kaThamara eshiwoyo, angifuni ukungena kakhulu kuyona, so ngifuna ukubheka nje la ukuthi umsebenzi ngoba wakho mvukamabizela, uhloniphe. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi khona la unganeliseki khona, yana eminyangweni ekuyiyona yona. U-social media mfowethu, social media mubi kakhulu social media. Igade nje mvukamabizela leyo nto, bagade abaluleki bakho.